ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasumuthuli umfana ohamba nesithunywa Sengisaba ukuguqa ngedolo ngithandaze ngoba nakusasa kusengasakufana siwathola kuphi amandla ukuthandaza sifa indlala silokudla singathandi uyazikhumbula lezangane ezincane ezafela endleleni esikoleni imphefumulo engenaqala yafela emgaqweni kunefulo bomnyama elisiqaphile impilo kaBravo yaphelela emazweni amanye amaphupho engawafezile kunefulo bomnyama elihamba nalesizukulwane obuhlungu obungaka esibuzwayo nomzwangedwa uqhamukapi ngoba unjabulo asitholi nakule idakamizi esidlayo kunalokho siyazala sibange indlala umama nobaba bayazondana njalo makuzophela inyanga bajikijelana ngezinhlamba thina sabizela ukuzoguqula umhlaba kodwa ngezenzo zethu siyawona nginimekelela ababukeli emakhaya kama nami simna Imbongi ngiyanamukela khona la kumcebo mfana kagogo YouTube channel uyazi ke sisamile ngama testimony makukhulunywa ngeconsistent ukukhulunywa ngathi kodwa ke angidedele umkhulu anibingelele Mina ngumcebo umfana kagogo unqobo omkhulu uMashiya Mahle ufuze fulela uNyosi uyiqadi thina safa umuntu ezinqeni savuka sakhwifilanga thina amanye amadoda ibuya ngamahlahla sabiya ngenkomo sengisho mina kunompunyupunywana uphunywa bemphethe umafavuke njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi kuthiwa ithambo lenyoka lihlabela imzonda yahoshi mtaka baba ngiyakuzwa mfowethu ngiyakuzwa uthunuk ilonda mfowethu uthunike ezinye izilonda ukhuluma ngalezi ayingane mtaka baba ngoba ngiyayikhumbula le yangozi mfowethu yabo ngiyayikhumbula le yangozi mtaka baba kwalahleka izingane engazi kahle ukuthi mfowethu kwakusangakheka ifuture kulezi ayingane nabazali basabheka ukuthi izingane izokhula zibe yini mfowethu kodwa ke angifuni ukubeka iphutha kulo mfowethu kuphela mtaka baba ngiyacabanga ukuthi even uNkulunkulu usuke sibekelile isikhathi usuke eyazi futhi nakhona ukuthi uzosithatha kanjani usuke eyazi futhi nakhona ukuthi usidaleleni ezinye izinto ezenzakalayo sizokhombana vele ngaze emhlabeni kepha uNkulunkulu uyena obeke leso sikhathi ukuthi kuzokwenzeka ngaleyo ndlela mtaka baba kodwa enye into futhi lo yamfowethu uNkulunkulu wasebenzisa yena ukuthi adonsa abantu bakhe azwane bha kwababhlungu mtaka baba yabo manje sikumele abe njengoJesu athwale izoba lisathole isiphambano naye ke kodwa ke futhi ke ngiyamkhomba mtaka baba awungene emotweni udaka utshwala ngoba iphutha laba lapho kakhulukazi mtaka baba utshwala mfowethu mina ngingasho ukuthi unokukunika into engekho yabo isibindi esingekho injabulo engekho ngoba phela mase ususoba futhi uphinde futhi ubuyele esimeni ngisho noma wathi unenkinga engakanani so nje ngiye ngikubona ngathi utshwala bu useless mtaka baba but asingagcili kakhulu mtaka baba kule ndaba le ngoba thina mfethu size ngokunye mkhulu akasidlula nje sisekwelijikayo mkhulu yazi mkhulu nginokuzwa kuthiwe uma mhlambe ungenisa into entshontshiwe emagcikeni lokho mhlambe kuyenza ukuthi kuwona umsamo lokho uma ukuthi kuyiqiniso mkhulu kuya ngokuthi idlozi lalo muzi lidlozi elikanjani so ushinto entshontshiwe kanjani mtaka baba imfuyo noma usho nje noma yini nje engiyintshontshile mina ase ngiyithatha ngayo ngena nayo ekhaya mfowethu ngingazi kakhulu ngoba mina ngiyona ke indoda ethanda ukuqamba amanga yabo kodwa ngokwazi kwami mfethu ukuthi vele umuntshontshile usukuwonile usungananga kuphela kuyidala kuphela usuwone nakuNkulunkulu mfowethu ngoba ke futhi nakhona sibuye sibe nenhliziyo evulelekile inhliziyo ebuka ngale kanti sesiyona mtaka baba so ngesinye isikhathi kuye kube khona uthola ukuthi idlozi elinye alijabuleli leyo nto ngoba mhlawumbe belikubukela ikusasa elingcono bese wena bese ucabanga ukuthi ngcono uvela uhambe ngendlela mhlawumbe emfishane ukuze uzokwazi ukuthi
uphumelele bese emva lokho likushaya ngoswazi. So ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ngoku-understanda kwami kusuke kuyinto kanjalo. Fana nokuthi wenze iphutha ekhaya mfowethu wena uyitshela ukuthi awubone umuntu bese emva lokho uzibona usungena enkingeni kanti kusuke kuwuswazi lani ledlozi. So ngingayibeka nje kanjalo mfowethu ngiyibeke ukuthi mhlawumbe idlozi kuba kanjani nakanjani. Alright mkhulu. Kodwa ngaphambi kokuthi sifonele lawo mkhulu. Yeah. Umuntu okulandele usaqala. Yeah. Igoal yakho bokuthi ukubuyisa ithemba kubantu ngokunyanga ubelapha futhi ngama low prices yabo. Yeah. Kukhisimuzi nje beyidamasela. Kodwa naku manje sibona ngathi ususilula more isandla. Uyaqala uyadonate sibonina lapha udonisela umfana omncane iwheeler kuyinto enhle le mkhulu. Ngisho ukuthi mhlawumbe yini ekuthintile kangaka uzusume ngoba phela vele kade vele uyenza lento ukuthi ubuyise isidima ukuthi ubelaphe manje usubona ukuthi akungenelele more empilweni zabo. Mfowethu angilazi kusasa lami nami mfowethu njengoba ngiphila la emhlabeni. Ngifuna ukuthi mhlawumbe mawukuthi kuyasa kuyashona kusasa. Kuba ukuthi kukhona okungconywana engikwenzile engikuqaphune edlozini mntaka baba. So ngiye ngithi ke mfowethu ke ngikubuka ngaleyo ndlela ngiphinde ngikubuke ngalendlela leyo ukuthi umuntu lisandla mntaka baba izinto zakho nawe ziyambuleka ngoba ngesinye isikhathi into evala inhlanhla kwabantu indaba yokuthi mfowethu awuboni ingqinamba yokuthi mhlawumbe usiza abanye abantu. Idlozi ke mfowethu linokukuthesta ikunikeze mhlawumbe u100 for example kumele ikunikeze u100 bese wena uyathatha uyosebenzisa wonke. Kuqhamuka umuntu usathi uyosebenzisa athi uyachangaza ngiyashodelwa la u10 bengisacela nje ukuthi ungiboleke u10 ngigibele bese wena ucabanga lo 10 ngoba uhlangene ungalithatha uqozi lokuthi uhambe uyomshintshela lo 10 bese lo 100 bese umnikeza u10 kanti bokuyidlozi lakho liyisithe ngomuntu oxakekile bese wena uthi hayi anginawo mina mfowethu kanti inhlanhla zakho seyishabalala kanjalo. Ngesinye isikhathi mfowethu idlozi linokufika liveze njengohlanya angithi ukuyibone lento mokuthiwa kunomcimbi ekhaya bese ubona uhlanya lifike lizoyihlalisa phansi kube ngathi liyabamba liyayeka umndeni oyocosha lelo hlanya sokufana nje ukuthi uxosha idlozi. Umndeni oyothatha iplate uphele lo hlanya abaziyo abasaziyo isintu sangempela bayokutshela ukuthi umsebenzi uhambe kahle yabo nje lwami nje befikile idlozi elisithe ngalwami wadla wasutha. So nami mfethu ngisho njalo mfethu ukuthi ngesinye isikhathi mengisuke ngibona inkinga ngayicabanga ngathi angiyenze angingabi nemicabango futhi ezophikisa leyo mcabango. So mina ngabona umfana omncane lapha ngimbone ehamba kabuhlungu ngewheelchair esigugile ngathi mina kodwa ngoba uNkulunkulu uyangibusisa nje namhlanje yini isizathu sokuthi mfethu ngingacaphuni okuncane ngoba nginomqondo nginezandla ngiyakwazi ukukhuluma ngiyakwazi kusangenzeka mfethu ukuthi ngiphinde ngiyithole leyo mali leyo yini ngingacaphuni mfethu ngilekelele ngase ngiyacaphuna ngiyalekelela ngase mase ngithi ngiyabona ecaphuneni kwami ngilekelela mntana mfethu ngibona umfana useyaqala manje bangisendela ivideo usekwazi ukugijima use-excited. Uthini kuNkulunkulu kuleyo ndawo uzokubusisa kahle kahle kusho umkhulu ile system yokunikela ayisebenze esontweni kuphela ukuthi uhambise ishumi and then expect ukuthi uNkulunkulu uzokubless. Mfethu ayisebenze esontweni kuphela mntaka baba isebenze emhlabeni ishumi mfethu izinto zasemhlabeni. Kuyikona phela ukuthi ke kunamanye amasonto kunabanye abantu abasebenzisa lezo zinto lezo ukuze bezokwazi ukuthi bakhande feeding scheme yabo hayi ukuthi yabo uthothi umuntu uzothi asidonateni ngifuna ukuhambisa kwabantu bese emva lokho ke azibambele ke okuniki akhiphe lokho okuncanyana sesale sejikje yabo le nto yazi ukuthi ngitshele mfethu uma ufuna ukubusiseka emhlabeni okuthathe yazi ugogo mina ngifundise enye into mntaka baba yazi thina sasibusisekile angikhumbuli mfowethu ngikhula ngilala ngilambile ugogo befuyile izilwane onga-understand ukuthi uzifuyeleni azifide acala ugogo yazi ukuthi yonke leyo nto mfethu ungayibuka wena engathi mhlawumbe ubebhorekile ukubuyiselela kuNkulunkulu noma ngabe yiphi indlela noma ingayibi yiphi indlela ubuyisela to the universe ibuyisela kuwena kangconywana. So uma uzothatha izilwane ozazi kahle ukuthi ngeze ize zinakekele umuntu bese uyazithatha uzinakekela wena uzifide uzenzele yonke into ucabanga ukuthi uNkulunkulu uthini ngawo
ngoba usudlala indima yakhe eyokuthi ifuneke ngabe umilisa izinto ezithize ukuze lezi zilwane ezodla kodwa wena usumnciphisela umsebenzi uthatha lezo zilwane uthatha imali yakho uyazifida mntakababa ayijulile injalo mfethu injalo mntakababa injalo mfethu every day safoni kodwa ke mfulu ngicela ukuthi siphuthume kulaba bama-testimony alright asiphathele hayi kinking yini une-love bite la mfethu hey unomqhuzukile lo hayi bengibuza nje mfethu asilwi okay ikistakeke nalolu cingo-ke mntakababa traffic testimonies okay so mfethu ngibheke ngala so wena uzongibhekela ukuthi isahamba kahle noma istakile iyahamba impela okay ngene noma ikuphi okay noma ikuphi la 21st ngene noma ikuphi la ugcina kanje ukugcina kanje alright hayi mntakababa musho kanjalo mfethu asimuzwe lo muntu simuzwe ukuthi usiphatheleni Nkosi yami nakho-ke ngathi ithi calling niyabona abakwethu ithi calling and njengoba ithi calling kuzomela ukuthi ngimfonele straight call ukuze singameqi bandla Nkosi yami ngoba ungathola ukuthi ubesiphathele i-testimony emnandi yeah nazo-ke iya-rank ngiyangithi nyabo kusawuyena lowo muntu ushaya u-rewind uma ukuthi awubonanga kahle yeah phela ufike ubatholela imisebenzi labantu laba bavele bangasalibambi lakho ucingo sebekhuluma no-Bus John yebo nje le alright hayi mfethu hayi usemsebenzini yeah kodwa bengithanda ukuthi imizame futhi mntakababa yabo singalilahli ithemba ngabantu kusayuyena lo muntu futhi niyabona abakwethu angithi meke wangalibamba manje asidlulela komunye mfethu sidlulela komunye okay asibe sibheke omunye mfethu ibiringa la ngoba ngenzeka vele hayi bamkhulu alright sicela nje sibe sibheke omunye mntakababa ngene noma ikuphi yeah phakathi inside okay hayi simcime lo simfonele lo sizwe ukuthi usiphatheleni Nkosi yami oh ithi ringi hayi ngoba ngithi ngigqumile nje izo sokoza gogo alright salukazi Ngiyaphila. Lana gogo sishutha lento yethu aka YouTube and ngiyabona usinikeze i-testimony engqanqayo. Awukuthi ithi halamuzi gogo ukuthi ithini i-testimony yakho wathenga liphi ikambi and namanje kukhambela kanjani? Ngathenga ikhambi elinesikhafulo neline sibungwe. Awuzwe. Ne impepho yamawele no pinky hayi wena ubuphethe ibhamu zangempela no sithando yeah ayingisebenzisile yazi mkhulu and ziyasebenza. The thing is manje into engiyifunayo ngifuna ese business le because ngithengisa izinto so njena kuthulile kulamalanga. Okay. Ukuthi mengathola into business lena ngithengisa izindlu ngapha ngenza nama rentals. Hayi kulungile gogo bheka naso special esiza kusasa. Ubheke lapha ngithi ubonile kunama video ngapostile ngezinto zemali nangezinto zenhlanhla. Ngena lapho ke gogo ubuke leyo video bese uyazithengela izinto zakho. Okay, ngiyabonga kakhulu. So njengoba wathenga isikhafulo oyihambile ni baba wasekhaya? Yes. Noma wengathi nje ufuna ukungena nokuphuma? Hayi ngifuna ukuthi baba abuye akekho. Okay. Akekho nje kwezinye izinto nje kuhamba right. Oh, usabheda kwisikhafulo. Kuyakhanya kakhulu. Yeah, kuyakhanya nje kakhulu because last ngithengiye emaloyeni yazi bavele bathi yazi lewe uthandeka ngakhona uthandeka useza uso
uyakhanya ngathi nazo-ke izinto zikamkhulu. Khululeka wena gogo. Kodwa yazi enye into efuna uqinise ekutheni wena gogo uthole lo muthi okugeza okususa ubumnyama ngoba ungathola ukuthi ubaba wasekhaya uyafuna ukusondela kodwa manje uthola ukuthi uvinjwa mhlambe into ethize mhlambe yabo ngoba phela ungayisebenzisa iyiwasho zikusebenzela uthandeke kodwa uthola ukuthi isichitho kodwa sikakagudluki wena gogo so ufuna ukuthi usigeze siphume kahle hle nje ukuthi vele mangize because yazini ngiya emzimbeni wami ngiyaluma isichitho-ke gogo uyabona-ke entweni enjalo bengekabuye wena gogo ngilunywa ebusweni ngilunywa emzimbeni kuyeza-ke nasebusweni nasemashiyeni gogo nasekhanda hayi ngavele ngalunywa ukhuluma hayi kulungile-ke salukazi ngizoza uthe sikhona nini kusasa uzobheka nje lapha emagrupini bese malokho kuyasithola i-special kusasa okay ngiyabonga mkhulu thokoza gogo thokoza hayi mntakababa uyabezwa nawe mfethu uyabezwa asiphinde sibheke abanye zithi testimony angithi testimonies awayibona inyanga ecomfortable ukuthi ifonela abantu mfethu ngoba phela abantu yabo nje bafuna nakhona eseshilo ukuthi isikhafula sisebenzanga ngalendlela afuna ukusebenza ngayo asikubalekeli lokho mntakababa yabona manje sesidiscoverile ukuthi njengoba sikhuluma nayo ugijinyiswa isichitho mntakababa ingakho yabo kanti kubalekile ukuthi uthi 500 yekombo ugeze ube right okay utsizwe la alright wathi simfonele straight call sizwe ukuthi usiphatheleni mhlawumbe offline kusawuyena njalo bakwethu ngini yabo kusawuyena loya ngazuma in pause nenze yonke into kusawuyena kahle kona sizibonela kahle okay Thokoza gogo. Yebo. Alright salukazi. Ngikhona njani? Ingathi ngiyakuzuma nje gogo sespace right sokukhuluma. Yebo ngisesikhathini right. Gogo ngiyabona la gogo ukuthi uke waba umuntu onginikeza i-testimony and manje ngisho ukuthi into yami yaka YouTube gogo bengisacela nje ukuthi usho ukuthi wathe ngaliphi ikhambi and kukhambela kanjani gogo ukuze nalabo ababukayo gogo babuyise ithemba nabo lokuthi bakwazi ukuthi bathole usizo. Mkhulu ngiyajabula ukukhuluma nawe. Mina mkhulu ngithenga kakhulu ngithengile kakhulu izinto eziningi ngokuhlukahlukana. Ungasebenzisi izinto mkhulu kona phela sengimdala mkhulu ngibengahambisa ama-treatment but izinto zihamba kahle mkhulu wami izinto zihamba kahle mkhulu ukuze ngizokula nabona nje manje mkhulu ngalimala ngalo ngathola ilokhuzana imali nje kuningi mkhulu kuningi okay so nje ubona kahle gogo ne-pharmacy lapho umubone ngathi unenkinga ethize uvela udonse la wenze njalo uyabona nje manje ngizwile ngathi kusasa khona ezayo i-pharmacy ngize ngithenge ngizoyilanda kuyangijabulisa gogo ngoba kuneyinyanga la gogo uthola ukuthi manje umuthi wakhona uthenga ngokungabaza ngokusaba mina ngiyajabula mengizwa abantu mebethi hayi mkhulu sesiyogijima siyothenga kusho kona ukuthi nama ngilalanga epassage ngizinikezile ukuthi ngithake kahle abantu baze bagcine bekholelwa kumina ngiwinele mkhulu yazi nje phela mina njengoba ngisho nje ngiwine bese ngiyakhohlwa ukuthi konje kufanele ngenze njani yebo leyo nto leyo hayi nje sakusasa ngisilinde ngamehlabuvu hayi kulungile-ke gogo hayi ngiyajabula ukuthi ngizwe lezo ndaba ngathi uNkulunkulu angahlezi kubusisa njalo gogo ngoba uyena ohleli kulezi inkambi gogo akuwona amandla ami amen siyabonga kakhulu thokoza gogo thokoza hayi mntakababa mina ngisazi mfethu ngibone ngathi mfethu sesiphethile mfethu wena khona ufuna ukusho la kulabantu sesibonile nje ukuthi idlozi lakho lalizonda indlala hayi engakusho nje umkhulu ukuthi ngicela baqhubeke balike
bashare basubscribe nami phela ke bangifollowe lapha kuma socials yabo Abashayela inkondlo kahle bafo. bafike bathole nezinye seyinama beats ezinye sekuzanyiwe ukuthi sike zithi ukukhushula Yeah, bayokubona usumculi ngelinye ilanga. hey ngoba wazi mkhulu siya practice Yeah. kodwa ke ngicela ke mkhulu ubakhumbuze phela laba baqala ukusibona ukuthi wena usebenza kanjani kuphi. Oh, so mina bakwethu-ke ngisebenza eBaramall opposite ama-Towers e-Orlando, eSoweto. Kunendawo okuthiwa ise-Bara Mall. Ngaphakathi eBara Mall bakukhona indawo okuthiwa ise-Madam Teresa. Phakathi eMadam Teresa kukhona i-laundry bese emva lokho kuba khona nesigodlo sami. So bakukhona amakhehla engingakusho ukuthi Friday, Saturday and Sunday ngiba nebhavu ngigeza abantu, and then emva kalapho-ke bakukhona amakhehla ngiphinde futhi ngisa abantu emanzini ngama-Sundays. And then-ke bakukhona namakhehla ngiyacabanga ukuthi mukhona ispecially uyeza uzozilandela lama uhlala eJohannesburg. Mothi ohlala eJohannesburg siyakuphosela sikufakele into yakho kaPep uyithole 3 to 5 days which is 110 or 7 to 9 days which is u60 rand. Hayi emba lapho uzozibonela uyobe usukuwena sikufonelayo usitshele ngetestimony yakho. Sihlangane ukuzayo. Thokoza. Thokoza.